This is the healing hour. No baba ubaba ukhumalo baba kunjani siyabingelela baba siphilile ekseni hayi siyabonga and namhlanje I think it's very important to note ukuthi I will be hosting the show from now on ngizobe nginawe nje you know, taking you from 4 a.m. to 5 a.m. and yeah, I hope ukuthi ngempela sizophathana kahle and yeah, unosuku lakho ukuthi lihamba kahle. That is what we want to hear, and I hope ukuthi uma ngabe une birthday namhlanje ngempela siyakufisela ilokuthi ezinhle, whatever special day that you are celebrating, whether be it an anniversary or whatever the case may be. I really hope ukuthi ube nosuku oluhle. Now ukhona mlaleli weVuma. You're tuned into Vuma FM Adult Radio for the young at heart, and yeah, on today's trending news, mhlasimbe ngiyacabanga ukuthi into engacishe ibaluleke engingayibona indabeni izolo, ngingabona an insert la khona kukhona the Bolt driver, or I think he's being accused of rape, and sekuvela namanye ama cases where rape, and sengiyayibuza ngempela ukuthi ama opportunists maningi ama opportunists you know, in this day and age, and it would really be advisable ukuthi abantu bakithi ngempela bazinakekele and futhi babe accountable in terms of you know, in terms of accountability. Uma ngabe uhamba, when you travel with these modes of transport, make sure you tell umuntu, let you know ukuthi angakhona ukuthi akusize uma ngabe kungase kuvele inkinga, because ngempela these incidents are getting out of hand, and who would have ever known ukuthi you know, ku platform engange Bolt there could be into ekanje, yabo. So ngempela we really need to be vigilant, and this is navigate and you know, be aware at all times. But right about now, sizodlala ke ingoma kaSjava, and then after that ingoma ethi Linda, and then after that we get into today's prayer requests and so forth and so forth. We have a jam-packed show for you, and yeah. Remember, uma ngabe ufuna ukuxhumana nathi, for now sisanama technical upgrades, so our WhatsApp lines are not working. So uma ngabe ufuna ukusithinta, especially njengamanje, we need umlaleli that will render us a prayer item. So yeah, you can call us go 086 10 10 300 086 10 10 300 lapho khona ke uzobe sizoxhumana nathi so that we can get our prayer yanamhlanje, and yeah, even your prayer requests, you can call the same number 086 10 10 300. Yeah, that was Usjava eti Linda. Yeah, but right about now we're taking your prayer requests via the studio line, and we're taking umthandazo mangabe kukhona umlaleli ofisa ukusithandazela namhlanje. I think this would be the opportune time. Yeah, the number to call is 086 10 10 300. 086 10 10 300. Babu Mtungu. Yes. And yeah. So ngiyacabanga ukuthi namhlanje sizokhuluma ngento that is very controversial, but ngoba akekho umlaleli osivulela ngomthandazo, ngicela ukuthi mhlasimpe usivulele, and then sizobe sesiyaqhubeka. Cela sivala amehlo. Baba, ekseni izwi lakho linamandla. Wena baba uNkulunkulu wethu, umdali wethu, siyakhuleka ekseni egameni lika Jesu waseNazaretha.
sithi baba thatha amandla akho nodumo lungolwakho namanje kuze phakade. Amen and amen. Ngiyacabanga ukuthi nomlaleli received that well. We've been taking our prayer requests wakho ke emlaleli lapho ohlezi khona ekhaya, and but okwamanje I think it's very important ukuthi we just get into today's topic and talk about it njengoba lunjalo, njengoba injalo, and hopefully we'll gain something out of it. Namhlanje sikhuluma sikhuluma about gays and lesbians, right? Emphakathini esiphila kuyona. And kube isihloko esicishe sithinte abantu abaningi, and we've seen isikhathi esiningi ukuthi it's a very controversial topic, it's sensitive. So mhlasimbe uba umuntu ngoma ingasichazela nje ukuthi ke wangichazele umlaleli ekhaya ukuthi umuntu onjani ubizwa ngokuthi Inkonkoni. Umuntu wesilisa onemizwa yabanye abantu besilisa uyebizwe kanjalo, owesifazane futhi ongenayo imizwa yabantu besilisa onemizwa yabantu besifazane uyebizwa ke ngenkonkoni lo muntu, ngoba imizwa yakhe imthumela ukuthi athanda amanye amantombazane, noma uma engowesilisa imizwa yakhe imthumela ukuthi athanda abanye abafana. Ngokwesizulu uyebizwa ke ngenkonkoni lo muntu. Okay. So akulona igama mhlasimbe elibi, ngoba komunye umuntu ucisha alizwe sengazi ukuthi liyahlaba, uyabo, ngoba isintu kwesinye isikhathi kube ngase siyahlaba, kodwa ke isintu ke musibuka sinamagama nje ongathi ayabhinqa noma ayachoma noma abeka nje, kodwa kusuke kuyisizulu ke ayikho into esingayenza, indlela esuke beka ngayo, ngoba malisho njalo Inkonkoni nje akushintshe, mase sisho njalo nje sisuke sisho njalo. Also liya cross owesifazane nowesilisa. Yes. Okay. I know. Ngiyezwakala manje ke mhlasimbe iziphi izimpawu mhlambe igqamayo ekhombisa ukuthi mhlambe umuntu uyona Inkonkoni? Ukuthi ke lento le ukhona umuntu othekhula ekhuleni kwakhe nje, ngoba lento iba kabili kahle kahle moyibheka. Khona umuntu othekhula nje akhombisa ukuthi uyintombazane kodwa uphila njengomfana, usuke edaliwe uNkulunkulu nathi ngesisho lutho, ethe umfana aphile njengentombazane, ekhula nje umbona eya ngokuya, angahambe ayodlala ama-toys labo nodola ababelethwayo, ahambe ayodlala imoto, kodwa intombazane adlale nabafana imoto. Uma ngabe umfana abelethe onodoli, lo muntu usuke esymbolize nje vele ukuthi mina ngiphila kanje. Abanye ke iyahamba impilo ishayane, uthothi mayingena othandweni aze ngathembi nje ukuthi umuntu wesilisa ukhona othembakele nokhuluma into ephilayo, agcine ke indlela esuke sehayitheke ngayo, agcine seyiphumuza umoya wakhe ukuthi ayi uthola uthi mayayixoxa inkinga yakhe axoxe nomunye owesifazane futhi oseke washayeka njengaye, bagcine sebeyidiscussa lento ukuthi ayi kungcono ngoba sengazi ukuthi sigula ngokufana ke sizame kanje, yabona, ethi wenzani ipeace. Ngiyezwakala cha ngiyakuzwa babuntomba. Mhlambe okwamanje ake sithe thasi kancane sike sizwe umlindo the vocalist ethi le ngoma, and then sesiyabula ke siyaqhubeka, but we're still taking your prayer requests right here on Vuma FM on 086 1010 300. Ukhona umlaleli okhona. So Vuma, hello. Vuma, hello. Vuma, hello. Vuma, hello. All right. Umlaleli wethu useshile, but it's fine.
That's fine. Njengamanje, we're still carrying on ne-topic yethu besikhuluma ngayo. You know, ezobe ithi ke esikhuluma ngokuthi with gays and lesbians, with regards to gays and lesbians, you know, in the community, how do we, you know, understand it better? The dynamic of gays and lesbians in the community, especially so yeah. Babuntungwa sikhulumile ke before the song ukuthi what is it that, you know, impawu zomuntu okanye ubonakala kanjani umuntu obizwa ngokuthi Inkonkoni, which is gay, Khehlelezi gay. Now you mentioned ukuthi mhlambe ubona ngokuthi umuntu kwesinye isikhathi uma ngabe kungumfana edlale ngonodolo, uma ngabe intombazana edlale ngemoto. Kodwa ke I think sesibonile kaningana you know, in recent times uthola ukuthi umfana ugcina lento afuna ukuba yiyona uma esekhulu ugcina you know, uyithathe samncane eyenze samncane ezekhule naye, ugcina mhlambe kube ukuthi uma ngabe ethanda onodolo adlale ngonodolo, it's not necessarily because of that sexuality, but it's because mhlambe uzogcina fashion design, intombazane igcina mhlambe unjiniyela. So mhlambe kwi situation kanjalo, how do we navigate mhlambe ukuze singadidisi okanye singaphambanisi izinto? Isituation ekanjani baba? Isituation ukuthi umuntu uma ngabe kuwukuthi uyazenza lezi zinto, mhlambe umfana udlala ngonodolo uma esemncane, kodwa udlala ngonodolo just because fascinated ngezinto ezicishe ziyele ngakwi-fashion. Yabo uzothola ukuthi umuntu uzokhula abe fashion design, hayi ngoba mhlambe Inkonkoni. Lapho kuyenzeka nje uthola ukuthi ke umfana, like for instance ekukhuleni kwethu sikhula ngeindlela ezehlukene. Ukhona umfana othola ukuthi uyabona nje umuntu wesilisa okhuliswe umuntu owumama yedwa, nomuntu wesilisa okhuliswe umuntu owumama nobaba abafana. Nentombazane ekhuliswa abazali bobabili ayifani nentombazane ekhuliswe umama yedwa. Umuntu uyawadinga amazwi amabili. Ubaba isona sithombo kusatshiswa ngasekhaya, ingane mayenza ongesikho kuthi uyabuya ubaba wakho, then iqoqeke ibuye. Khona abantu besilisa nje abadaliwe ukuba clean, uthola ukuthi mayibona izitsha ekhula zingcolile apheke enze yonke into ekhaya, act like intombazane. Uthola ukhula nayo ke lento iyaphila kuye, hayi ngoba gay noma ngoba enjani, kodwa ubona nje into engahlambulukile ekhaya ayihlambulule ayilungise ibe right. Bese kuthi ke thina abantu ngoba siyajaja, hey uyabona loyana ukuthi, kodwa akhule mayisekhulile bese sithi isasingasho ukuthi ubani uyoshintsha abe umuntu wesilisa, sasimbuka sengathi umuntu wesifazane. Kuyenzeka ke kanjalo uthi isimo sasekhaya kwesisikhathi siyaphoqa. Ake ngithi nje nizele intombazana ayikho, abafana bodwa vele ufuna nifunde ukupheka nenze yonke into ngoba isimo siyaniphoqa. Yes. I no. Ngiyezwakala, ngikuzwa kahle bamuntu ngathi. Ake sithathe umlaleli ekhaya for the prayer request, and then we will carry on kanjalo. Vuma FM, hello. Sikhona kunjani sisi? Yes ma'am. Ngithola umsebenzi ekhaya, izinto zonke zi-upside down, akulungi lutho, imali imingeni iyaphuma, phela ngisho ukudla. Alright, siyabonga Vume. Alright, that was Mpume, and yeah, siyakuzwa Mpume, and I think ukuthi ukuzwakela. But right about now siyaqhubeka
with regards to the topic at hand, Babu Ndongo. Yeah, ngiyakuzwa. So now kuzinto ezikanjalo ngiyacabanga ukuthi kuyasiza ukwazi ukuthi umzali uma ngabe sebhekene nesimo esikanjalo mhlambe sokuthi ingane yakhe Inkonkoni, then how do we navigate into kanjalo ke mhlambe sibhekana umzali ubhekana kanjani nesimo esikanjalo ukuze ingane ikhule isanomzali ngokuphelele, you know, in terms of because I think ukuthi ingane iyayidinga support structure yomzali either way, yabo. So yeah, khona ukukhona ukuthi umzali amukele, kodwa kuyokufanele ukuthi akumukele lokho. Ngoba njengoba zizelwe nje mawuzele umfana usuku uthemba ukuthi umuzi uyavuka. Yes. Abanye baqanjwa amagama yithi umuzi uvukile ngoba usuke kuthenjwa ukuthi umuzi uyavuka. Umzali namaphupho awabukayo ngawe. Awabukayo ngawe ukuthi umfana wami ngifisa kube kanje. Kahle ngingane mawizele uba nama plans ngayo beside awayo nama isikhulile indlela eyidecidela ngayo. Uthola ukuthi uma uzelwe uma wakho ufisa ube yiphoyisa ntweni ufuna uba udokotela. Yes. Uthola ukuthi yonke leyo nto kuyamdisappointa ekuthenini ubelinda umakoti sekuwena manje umakoti, kodwa kuyofuna ukuthi amukele ngoba kusuke kuyinto ephila kuwe ongeke futhi uzuyishintsha. Uma ngabe phambana nalokho akushintshi futhi ukuthi ingane yakho ngoba isinjena, akushintshi ukuthi uma wayo ngoba usunje. Kuyofuna ukuthi amukele nje uma ngabe leyo ngane kodwa ingazenzisi ngoba ukhona omnye umuntu okopela nje impilo. Yes. Ayikopele lento ayibuka ayithande kodwa ibingaphili kuye. Kodwa uma uyibona iphila kuye ngoba phela umzali ubona usemncane uaction wakho ukuthi lengane ikanje lengane kanje. Kuyofuna ukuthi amukele ngoba ayikho into esiyoyenza. Kuyezwakala. Mhlambe you know kuyenzeka yini ukuthi njengoba kulesikhathi esiphila kusona ngiyacabanga ukuthi izinto ziningi and uma ngabe kunjalo ikhona yini mhlambe indima nabangani abayidlalayo kulolu hlangothi lona? Iba khona kakhulu. Kahle lento isuka ekhayithekeni kwesinye isikhathi. Emaxoxe nina nisathemba abantu besilisa yindaba eyimina ngagileka kanje. Ungibona nje njengamanje njengoba ngiphila kanje ngakhetha ukuba kanje. Akusafani. Yes. Akusafani ngiyaphila manje ngahithe kakhulu ngacishe ngafa so and so. Iba khona lento eyumthelela ukuthi kuyaxoxwa isuke kubangana amtshela ubungcono bayo ukuthi ingcono lana nalana naye ayibone enobungcono after that esemtshenile lokho eyibuke lempilo engakayiphili ukuthi hayi ngoba uyaphila usibanibani nami ngiyambona uyasurvive nami ngizoba right. Hayi ngikuzwa kahle umnumzane. Ake ngithi ke njengamanje sike siye kwikhefu kancane sike sizwe uMalusi Mbokazi ukuthi usiphathelene ethi ngisize Nkosi. Ukuthi sizwe ukuthi umlaleli ekhaya ucabangani ngalokho esikhuluma ngakho namhlanje at 086 1010 300 086 1010 300 uma ngabe ukuthi unombono with regards to you know the esikhuluma ngayo namhlanje the topic of today. You can share your sentiments, share your views on it, and mhlambe uma unolwazi esingenalo then you know it's always best to hear you know into ongayazi, even better uma ngabe kuwukuthi nawe you are in the very same situation and yeah you'd like to comment. So yeah babu wakhumalo ngiyacabanga ukuthi njengoba uyinyanga mhlambe bakhona yini osebenzisana nabo kanye abakumkhakha ofanayo abayizona Inkonkoni? Baba lento ikhona
noma ingasebenzi kubantu bonke ngokuthi mawumfana uthandayo noma umfana uyazi ukuthi uthola umuntu wesifazane mawumbingelela akuphendule ngembokode yebhesi yabo imbokode yebhesi ekwethusayo nawe uthi lo muntu uthola ukuthi njobe ngowesifazane ungenwe idlozi lesilisa uyayizwa lento noma ekhuluma ukhulumisa lo muntu kwendoda kodwa umbheka nje usisi nje omuhle kwesinye isikhathi ke agcine se-extisa komuntu wesilisa kodwa ebengowesifazane idlozi elimphethe kuya ngokuthi lim overpower kangakanani uthola ukuthi owesilisa unezwe elincane njengade wesikhuluma ngamazwi amancane kanjena elincane likwethusayo nawe hawu le ndoda yakhuluma kanjena indaba umuntu osuke kuye ogcine amshintshe agcine aphile njengaye angazi lento ngayibeka ngithini abanye kugcina amshintshe agcine esephila aphile njengomuntu wesifazane kodwa engowesilisa omunye agcine nje eseyiyo lento lesitopic esikhuluma ngayo straight so ugcina esephila impilo yalo muntu okuyena yes ongenile oh yes okay no ngikuzwa kahle babukhumalo I think kwesinye isikhathi kuyasiza you know I'm assuming ukuthi mhlambe niyasebenza futhi mhlambe ngokwazisana no ndunjana labantu nisebenza nabo ukuthi you know how to better deal with the situation ekanjalo in terms of you know but ke kodwa lokhu kongenana kanje kuba isikhashanyana mhlawumbe uthola ukuthi isonto lonke nje akuvuma ugqoka amabhuluku umuntu afuna ugqoke ama-short ngoba ngeke ugqoke isikhethi uthola ukuthi nje ugqoka ama-short hamba ngenyawo ungafaki icathulo phansi ubona mhlawumbe uyibuke kuleso sikhathi ukuthi indlela okhuluma ngayo ukhuluma ngolaka ngeziviki elilandelayo ukhuluma upholile ngoba kahle kahle umuntu uma ingenwa yilezi zinto ungenwa abantu abahlukene kuya ngokuthi kufike bani ngaleso sikhathi uthini kuyena ngezwakala no hayi ngikuzwa kahle babukhumalo mhlasimbe uma ungase ke usitshela ukuthi atholakala kuphi ama products ka Dr. Khehlelezi and so forth and so forth ngiyacabanga ukuthi mhlambe for umlaleli ongazi okanye ofisa ukwazi you know that would be very relevant information for them ama product kamkhulu uKhehlelezi eThekwini kune pharmacy eGoli kune pharmacy Pretoria eVerelem khona indawo la what you call near to Pinetown White Bank nase Potchefstroom nase Mnambithi yes khona nase Maritzburg eMaritzburg ke ngenhlahla ngafika kuyo ingase Home Affairs ayatholakala yonke le ndawo abantu baphile nase Cape Town ngiyasho yes nase Cape Town ikhona futhi okay no ngizwa kahle and then mhlasimbe ofuna ukumthola angamthola kuphi kuneyinamba ke zama booking umkhulu akwazi ukumthola uthola abasebenzi bakhe ubatshela ukuthi ufunani bakulungisele leyo nto efunayo uyena nje okwakhe uyabhukha ke uye office eVerelem uma ufuna yena usiqo sakho ufuna ukukhokhela lokho ukumbona ukukhulume naye yes kodwa nje uma ufuna usizo uthola inamba zabasizi bakhe ke bese bakusiza baxhumanise naye so wena babu Mdunga utholakala kuphi kanjani mina ngisekhaya eMtuba kodwa ngolwesine ngiba khona la eThekwini eMaran Hill phezulu lapha yana eMaran Hill ngendawo eLuganda endaweni othiwa iSB okay hayi ngiyacabanga ukuthi alukho ucingo mhlasimbe oxhumana nabo ngayo abalaleli zikhona unazo njengamanje nginazo yes ithini ukuze mhlawumbe umlaleli ofisa ukwazi axhumane nawo 073 454 1141 yes 073 yes 454 yes 1141 hayi ngiyabonga kakhulu baba Mdunga ngiyacabanga ukuthi njengamanje sesingagoqa because akekho umlaleli
osherayo mhlambe i-view yakhe mayelana nesihloko sanamhlanje. Ngicabanga ukuthi sesingagoqa sizohlangana kusasa, same time, same place, and we really keep it going. Don't touch that dial. This is Vuma FM, adult radio for the young at heart.